Ethinta uCat Matlala. Ngifuna ukuyithinta nje ngamabomu. Mase ngiqhathanisa nodaba oluthinta uMkhwanazi, uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Ngifuna lezi ndaba lezi ukuzithinta zombili. uCat Matlala ngimbuke kahle futhi kusizile ukuthi iPhalamende limcele nje ukuxoxa naye kuze sikwazi ukuthola kahle umoya wakhe, mase sithola kahle nespirituality sakhe. Loya muntu loya uCat khona amaqiniso angeke size siwabalekele. Loya muntu loya uhlakaniphile, uhlakaniphe lokho kuthiwa nje ukuba street wise, uhlakaniphile loya muntu, futhi unayo imphefumulo ekhona ezandleni zakhe. Masimdonsa nje ngokamoya, nayo imphefumulo ekhona impela nje ezandleni zakhe. As a result, loya muntu loya unento, unespirit esebenza njengethonya ngoba udila nezinto ezibucayi, aphinde futhi adile nezinto eziyingozi, aphinde futhi asondeze nabantu abayingozi eduze. Okusho ukuthi ukuze ukwazi ukumanage bonke labantu abayingozi abahlukahlukene, iyafuna ube nayo into engathi yithonya. Kufana nomuntu uma kuthiwa uyanquma lo muntu, owabheka labantu abanquma ngempela, akuthiwa lo muntu uyabulala nje, obabheka ababi nomoya ophezulu. Mawusabona umuntu umoya uphezulu ethi, "Hey, ngizokubulala mina, ngizokuchwalisela mina," hayi, lalela baba, lalela baba, isihlomekani leso. Umuntu oyingozi yilo lozo bekhuluma athi, "Mfowethu," athi, "My brother," athi, "Hayi no bafu, ayikho enye indlela ebesingayi." Lo muntu uzokulimaza yena qobo lakhe. Lezo ezimemezayo, hayi hayi, asazi lutho lezo. Lezo isuke nje ziyisabusela. Omunye kuyenzeka ukuthi wakwahlobeka, mhlambe kwakhona umuntu olimala ngenxa yakhe, kodwa futhi ngendlela abhayiza ngayo ufuna kwazi umhlaba wonke ukuthi yena uyalimaza. Labantu abayingozi ngempela baba, they don't shout, they don't shout. So loya muntu ngithe bangimbuka, ngabona ukuthi, oh, kwi-field yakhe uyinkunzi. Hayi, umkunzi uyona ngempela kwi-field yakhe, futhi mayisebhekene nawe uzokubamba nje ngethonya. That is why ngithi mina noma ikuphi la isuke sefike khona, beke wavula umlomo, basuke bezomlalela, and into azoyisho basuke bezohambisana nayo. Ake sibuyele kuleyo kugwaza, sibeke kuleyo kugwaza, ngoba uyaku-understanda nokuthi ugwa imali uyikhipha mase kunini, uyinika umuntu okumele uvule indlela. Imali, indlela uyayivula, uyakwazi ukuvula indlela ngokuthi ngizokhipha imali la, ngivula indlela. Uma futhi kuwukuthi indlela yakhe ayiphoqi imali ukuthi akhiphe imali, iphoqa enye indlela ukuthi ayivule ngenye indlela, uyayivula futhi nangenye indlela leya muntu leyo. Truth must be told, public must know, public must know. So uma esefikile wapresent into yakhe, akahambi yedwa, kunama spirits ahamba nawo azokwenza ukuthi wena umuntu akupresentelayo uyivume. That is why bekwahlala phansi enza ideal elithinta inkampani zakhe. Uzolalela futhi ideal yakho, uzoyizwa, uzoyizwa ekupresentela. Ngeke uloku ubheka izinto eziningi, ngoba uma kumele akhiphe imali, uzokhipha imali, udideke. And lento okugwaza bafethu lemhlabeni, lento yokugwaza lemhlabeni bafethu, asibeni honest, because khona osomabhizinisi, osomabhizinisi abakhulayo bafethu, akukho emthethweni ukugwaza, kodwa umuntu okusizayo uyamphuzisa idrink. Hayi ukuthi uyamgwazela umuntu okusizayo umfowethu. Uyabona nje, ngisho udlula egarage la petrol, faka upetrol, laba petrol attendants uyakufakela, angithi yabona umgwazeli, uyakufakela nje, kodwa ukumphuzisa idrink, mina I can advise you to do so. Ukuze angayenzi imistake ukuthi begcine evula ilidi phambili ekucheckela amanzi emotweni yakhe phambili ekucheckela amanzi lezi moto echeckwayo. Angayenzi mistake yokuthi umoya wakhe uvele ukhohlwe ukuvala ilid uhambe nemoto isavaliwe ihambe ichitha amanzi mayisishaya injini. Umuntu nje mfethu uma usufike kumuntu okusizayo uyamphuzisa idrink bafethu. Uyamphuzisa idrink and abantu angifuni lento yedrink bayibalekele lomhlaba because nizokwenza impilo zenu zibe nzima ngenasidingo mfethu. Kenasidingo idrink nje bayazi abantu abaningi ama drink aphuziwe emhlabeni. Ama drink ukuze impilo yakho ibe kodwa mawusuphuzisa umuntu idrink awukwazi ukuphuma uyomemeza ukuthi ngibaphuzisa ama drink bazokubalekela abantu. Phuzisa umuntu drink bese leyo nto ufanayo ngoba ubengakucelanga omunye omunye ubengakuqondanga ngqo ukuthi uyayifuna kucabange wena omunye nje ugudle ngakhona wayithayimela ukuthi hayi funa ngiyikhiphe le drink omunye uncengo wena ukuthi hayi mfethu ngizokuphuzisa idrink ngilekelele ngo 1 no 2 no 3 idrink iyaphuzwa bafethu nawe lapho ukhona ekhaya baningi abantu abaphuzisa idrink kumele bakusize entweni ngathi mfethu abantu even ababamba ulayini uma unqena ukubamba ulayini ukwazi ukucela iphara liyokubambela ulayini wokuhola iqolo engathi kusaba nje ulayini abade ngakaholwe emabhenki likubambele iphara ulayini mawuqeda unikeze u100 rand uyaliphuzisa belikubambele ilayini idrink nje futhi iyaphuzwa emhlabeni awalingana ama drink ama drink awalingana so naye ukhethi lo ama drink ubaphuzisile abantu ama drink nawe lapho ukhona ekhaya kungenzeka ukuthi wakwaphuzisa umuntu idrink noma umuntu wake wakuphuzisa idrink uma ungakazi uphuziswe kodwa nanamanje idrink uyayifuna leli qiniso elimsulwa elingakhulunywa okuthi bengabe omunye sekwenzile bengathi akeve wrong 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 kodwa leya nkunzi liye kuthiwa nguhead matlala leya nkunzi inalo ithonya ngisho noma mfowethu eh futhi yabo indlela enethonya ngalo uma isidila nomuntu iqopha umlando izobuzwa ngokuthi kwenzakala kanjani izobuzwa eParliament ukuthi kwenzakala kanjani ithole seyithola izinto eh kungalandelwanga iprocess kodwa ngenkathi beyibuza lonto nabe eParliament baphinda futhi bathonyeka bavele iyabathonya nje bagcine bevumelana nayo bagcine beyidabukela abaningi iyavele abathonya nje ekuthiwa nje bekade kune judgment eParliament ngabe bamkhiphe phambili bathi hayi khetha awunacala you can go home ngoba ivele yabathonya mengase manje kuthiwa ke sekubizwa enye inquiry ukuthi kahle kahle eParliament ubathonye kanjani ukuze bonke abantu bakusupport ngoba mhlambe babili bathatha abagcine abagcine bengamzweli ngisho izinkunzi ekwaziwayo ukuthi alifakwa la kuzona kodwa igcine izithonyeka nje babili bathatha abagcine bekwazi ukuma istand futhi mabema istand wabona ukuthi nabo ngathi ba, ba unreasonable hawu umuntu angathi eboshwe ngama-chain kabuhlungu kangaka lo muntu ngathi akanalo icala eh baba ngiyakutshela mina leya inkunzi baba leya inkunzi leya baba leya nto baba eh eh, eh ile nhlobo engakubamba inkunzi ngapha uthi uthi awa ngibamba inkunzi ngapha kuphinde kube uwena othi hayi gebenga nangapha futhi thatha nangapha nkunzi uyasazi isipani sakhe uyamjida lo unethonya ibhadi lakhe this time uqondane nenkunzi efana nomkhwanazi ke kwawumkhwanazi osukumela lolu daba kanti umkhwanazi naye uhamba nama spirit amaningi kakhulu ngeke udlalele phela kuyena umkhwanazi so manje yabona umkhwanazi bekhuluma uyalaleleka bekhuluma umkhwanazi wenza isense bekhuluma umkhwanazi you feel ukuthi waze wasimela siyikhanda so uyabona ke inkunzi enethonya izoqondana nomuntu ofana nomkhwanazi ey ukuthi survive emancane amathuba mancane amathuba ngoba uthi umkhwanazi ehlakaniphele at the same time bane access kwilokhuzana kwi-investigations banawo wonke amathuluzi okukwazi ukucheck-a nje ngayo yonke indlela so awuxabani-ke nomuntu angikutshele kanjena nje mina into engayifundiswa ngokwa-spiritual nje ngisemncane nje kwathiwa awulwi nephoyisa awulwi nephoyisa so into oyenzayo you comply ephoyiseni. Usungayicomply, usungacomplaina late. So ithonya lale ndoda likwazile, ithonya lale ndoda nje, ngikhuluma yona because ngisidila nayo, angithi abekho abanye. Likwazile ithonya likaKhethe ukwenzani? Ukwadivide phakathi amaphoyisa. Likwazile ukwadivide phakathi. Uyabona, when he speak, you can listen to uKhethe. Uma futhi decide ukuthi uyamdefend umuntu, leya muntu angakumela aze ayongena emgodini, azongena emgodini lokho kumelile nje. Futhi bethe uyakufaka phansi, uyephuza ukufaka. I-mistake ayenze lapha i-one, i-one, ugoqo lwakhe lonke beze ba smooth, libe yi-one mistake ukuthi athi akakaze anike uShadrack Sibiya imali. Shadrack Sibiya ngendlela yakhe uyisebenzi, kwangeke imali itapwa abanye abantu angayitapi luya. Imisi bekufuna thini yena? Athi hayi, mhlawumbe ngangamnika noShadrack noma u50000, eyishilo nje leyo nto, khonto ekade ezoyiwina einhlizweni zabantu. Ethi nje ngamnika noma u50000 Shadrack Sibiya, hayi, lo 50 loyo kwakade kuwukufaka upetrol emotweni yakhe, ngathi akawufaki, wayengawucelanga, ngamnika. Kodwa bethi angikaze ngikhiphe lutho, lutho, lutho kuShadrack. Ugoqo lolo wonke umuntu olibonayo ukuthi hayi, wayengeke angayiniki leya nkunzi. Leya nkunzi isebenza ngayo imali, wayengeke angayiniki, yabo. Yena ushote lapho kuphela nje, ubedinga ukucisha abameli bakhe, bekumele bamcije ukuthi hayi, vuma la ukuthi khona encane oyithe phohlo. Ungaphiki phela, uzuphike kube ngathi uthi uyisidididi. Mawuphi, ungaphiki kakhulu empilweni. Ophika ubuye uvume, uphika ubuye uvume kokunye, ukuze abantu bakwazi ukulalela ukuphika kwakho, yabo. Ungavumi kulenye ifaction engalo ukuthi hayi, ngamnika loya naloya naloya naloya, kodwa ngapha hayi, angikhipha. Vuma ukuthi nangapha ngenzile, ukuze ulaleleke. Cishe ube njengaleya ndoda eyaxoshwa, buye yabuya kuthi unkabini. Yathi mayibuya leya ndoda, abayi-advise leya ndoda, abayi-advise ngendlela ukuthi hayi, lalela-ke, okuvuma lokhu, okuvuma lokhu, okuvuma lokhu, kuphike lokhu, because phela abantu banamadlozi amakhulu abantu. Yabona abantu, uyabona ukuthi abantu engase ba-understand amandla abanawo abantu. Hey abantu, hey abantu, bangamkhipha kusasa upresident, bafakwa abamfunayo. Abantu banamandla amakhulu abantu, njengoba abantu befila ukuthi la kunje, awuyiphikisi into efuna eshiwa abantu bebaningi bevumelana ngayo. Awuyiphikisi leyo nto leyo, ngoba isuke ikhona indlela isuke yenze. Wena cacisa ukuthi oh, lana kwenzeke kanje, lana kwenzeka kanje. Ibhadi lale nkunzi iqondane nomuntu ofana noNhlanhla Mkhwanazi, kanti noNhlanhla Mkhwanazi uyinkunzi naye ngakubo ngendlela yakhe. Zase ibhekana inkunzi nawe, mhlambe uyiyona inkunzi ngakini lapho ukhona, kodwa kudepend ukuthi ubhekene nobani emkunzini bakho. Uma uzobhekana nomuntu oweak, uyohlale uyinkunzi. Mzwana ubhekana nomuntu oyinkunzi naye, yila kucaca khona ukuthi ubani la, because iyashintsha lento kube i-survival of the fittest. So njengamanje njengoba le nkunzi ingaphakathi ejele, okusho ukuthi khona la ihambe yahamba yahamba yenza ama mistakes, okuthi manje umkunzi, as much as iyinkunzi, kodwa nakho la eweak ngakhona. Umuntu wesifazane once wambona ukuthi uba toxic, kuphephile mawuzomnyisa kubo noma umvumele bethi uyahamba uyakubo, bese ungamlandeli, because once wamlandela umuntu wesifazane angakushonisa phansi ngo-120. So yena ukuthi whatever ingxabano yakhe nalo yagirl, because unakho konke akufunayo, kwakumele angalandeli lo yagirl, noma ngakuthiwa isizathu sasithini lekuthiwa uTebogo, kwafuna ngamlandeli nje. Noma kuthiwa la girl umshaye ini, noma kuthiwa umbambe ini, kwafuna nje yena athi okay, I got kids, I got beautiful wives, I'm successful, kulungile, angimiyeke lo, angidili nalethi into, amabhizinisi ami ngiphebe zonga, kungasale sekuza yonke into, ngisho izinto ezingenasidingo zokuphazamisa empilweni yakho. Nawe lapho ukhona ekhaya, ungaphazanyiswa mfowethu into ezingenasidingo owone ngokuthatha ngenhliziyo. Kunzima kakhulu empilweni ukwenza impilo ukuthi ime. It's not easy for you to stand with your feet, yabona, bese ukwazi ukwenza imali. It's not easy, baba. Uma sekwenzekile waphakama, ungaphazanyiswa izinto ezingenasidingo. ezokuphimisela emuva. Ungavumi ukuphazamiswa intombi, phazamiswe indoda, uphazamiswe umuntu wesifazane, kodwa lapho ususebenze kanzima, because ukuthi nje uno matric ukwazi ukuba nenkampani, ukwazi ukuba nale mali, ukwazi ukuba no connection. Mina ku connection angigxeki inkunzi, vele impilo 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 ngokuthi uyavula uyadlula, uyavula uyadlula, uyamdonsa uyamfaka ethimini, uyamdonsa umfaka ethimini, uyamdonsa. Uconnection nje bafethu, siphila ngawo connection. Baba ubiza ngecycle yakho, cycle yakho connection. Ukuphuzisa umuntu idrink kumina, hayi ngeke, akulona icala ukuphuzisa umuntu idrink. Umuntu uyaphuzisa idrink nawe nje mfethu, la ukhona mfethu, umuntu bengabe ekwenzela into enhle noma ezokwenzela into enhle, hayi umphuzisa udrink umuntu. Baphuziwe udrink la ngaphandle, baphuziwe udrink. So nalo obuza ukuthi hey, wamnikelani lo u50000, bangako drink wena obuza leyo nto baphuzile empilweni, bangako drink obaphuzile. Ziyazi inhlangano zibaphuzile udrink, ngisho drink babelungu baphuziwe udrink la. Usithuli phela ngoba asifuni ukuphazamisa abanye mase benefit abanye, yabo, but odrink nje baphuziwe udrink, odrink baphuziwe udrink. Bese ngiyabuya ngize kulolu daba lolu, ngithi mina kuwena mfowethu, uyabona bengabe unomuntu othandana naye, uhlala naye, asiyilungiseni lento. Unomuntu othandana naye, uhlala naye, uma nihlala emzini wenu, indoda nowesifazane, lowo muzi loyo umuzi wendoda, iyona upresident la, umama uyi deputy, ingakho kunesibongo sendoda esophakama. Futhi lo munye umakoti la, kodwa mangasuka indoda iyohlala ekhweni, kufuna ifike ikhothame ngoba ize ekhweni izozwa ngomakoti ekhweni. Bakhona phela abahlala emakhweni. Mawuhlala ekhweni nje ungagolozi, ivuma yonke into nje eshiwo umuntu wakho, ubonisanani bese ethi no. Bakhona abahlala emakhweni, kodwa umakoti bezogana la ekhaya akahloniphi. Mase kuba nokuthula, nizonqoba kalula. Futhi izoqala phi inkinga? Inkinga izoqala umakoti bengabe ezogana, bese efika enzani, angayihloniphi le ndoda. Hayi ukuthi indoda yona idelele, cha, eh, kodwa ngoba ikubo, njengoba ikubo nje indoda, kusho ukuthi idalwe iningi la ezendoda. So njengomakotela, indoda kumele imvikele umakoti. Uma kuwukuthi umakoti akasalawuleki, kufuna ndoda umvumele makoti bethu saya kubo ukuze aye ethimini yakhe naye, ngoba uma ezohlala kini noma emzini wenu umakoti ungasakwazi ukumlawula, idlozi lale ekhaya ngeke likwazi ukunibusisa nokuletha imali. Ngeke singabheja imali ihlale ngakuwena, ngoba vele ngizowina mina. Ngeke nithole imali ninomsindo, ngeke. Into elizoyenza idlozi imali bothi nixabana kakhulu kodwa nihlukane, lizokwenzani? Lizothi lisuka lithathele isinqumo, livele kube ne-argument encane, livele limhambise umakoti ukuthi akaye kubo, limxoshe. Uma umakoti ethatha isinqumo sokuzambela yena ngengxabano enibe nayo encane, wathatha isinqumo semithwalo wazambela yena, awumlandeli uyomncenga noma kuthiwa kumthanda kanjani. Ngoba yindaba? Ngoba uxoshwa yidlozi lala, umukelwa yidlozi lakubo. Awumlandeli uyomncenga, uyoyibuyela yena. Uma eyibuyela, shuthi idlozi lakubo nelakini sebehlanganile emkhathini yabo, bavumelana ukuthi kulungile akabuye, uzozibuyela yena. Ngoba mayesebuya, definite into ebebemxoshela yona shuthi useyishintshile. Uma engakasiboni isidingo sokubuya, musu kuyomncenga. Ma uyomncenga uyalidayisa idlozi lakho, uzoba nebhadi umncenge bese yabuya ngempela. Once wamncenga wase yabuya, amandla akho usewathwebulile. Shuthi wena ubentekenteke, usewathwebulile. Into enizoyixabana namabhadi nizoba nawo. Awumncenga umuntu uma ezambele yena. Umuntu umncenga maye exoshwe wena, uthe thatha imithwalo yakho hamba. Wena umxoshayo lapho ke uzo kumele kube wena futhi ozoya kuyena because awumxoshi kanjalo umuntu. Kumele kube wena futhi ozoya kuyena uthi ngiyaxolisa into engiyishilo angazi bengingenwe yini uthakathi into kodwa bezovele nje acasuke abuthi imithwalo yakhe athwalambe. Ungayenzi mistake my brother, noma kuthiwa umthanda kanjani. Beke wathi uyambuyisa engabuyelanga yena kuyobunteke nteke, ungagingqika nanemoto. Ungagingqika nanemoto, ungagwazwa abantu, ungathi weak. Weak. So abantu besilisa abayeke Nkosi yami ukuba weak, because ukuba weak ilokho okwenza ukuthi even izitha ngaphandle zinyuke. Ukuba weak ilokho okwenza ukuthi imali kubalekele. Weak iba strong. Buka nje mhla ka20 December zonke indlela ziye emakhanda khanda lapha ya emakhanda khanda kwesikamakhakhana isigodi eKing Bhakanza amadam ziya lapha indlela. Siyovala unyaka ngeqophelo eliphezulu khona abantu ngokudlula bangatholanga ithuba lokuza. 20 December zonke indlela ziyakhona. Lento engizikhulumayo into esuke siyikhuluma esiphinde sizenze ukuze kuphile abantu. December manje sifune umuntu thina nje ozo ezothiwa ugingqike nemoto uvele walokhuza, asifune lutho lomuntu owazana nathi kwenzeke leyo nto nomuntu ongizwayo akaphephe. 20 December ziya laphana izindlela. Lezi inkulumo engizilethayo ngizilethelani ingoba ngifuna zibe ukuphila emakhaya, ukuthi the moment nibambisene nimoya munye nenza umsebenzi wedlozi ube lula because ninto eyodwa. Ululo wedlozi uyanisiza ukwakha lo muzi. Umuzi wakhiwa kanjani? Wakhiwa ngoba idlozi kumele lilethe imali. Imali into eyakho umuzi. Imali iza kahle bengabe nimoya munye. Idlozi liletha ngempela ngoba nikwazi nokusharisha ama ideas aqhamuke nalokho omunye athi beye emsebenzini lona lona uyamlungisela loyana beholile uyabuya nemali uyaveza 3 nakho ngiphethe lokhu nalo uma esebenza nalokhu hayi wena uzokwenza lokhu nalo ngizo beke naxabana nizithakatha nina ngoba once naxabana nje kuyazenzekela idlozi idlozi likamama lakubo liba ngakuyena elikababa liba ngakubaba bese center mase ngingena isilwane ngeni sasenza lutho ke lapho beke sangena nje isilwane ngeni sasenza sekuzolimala imoto sekuzogula izingane ubuqhuquqe endlini inkinga sengena isilwane sekudingeka thina futhi sebenze kanzima ukukhipha isilwane abantu abasifake ngamabomu behluleke kuba moya munye. Idlozi liyakwazi ukuyixoshela lona umuntu mali imxoshile musa kuba isidididi nawe lokuthi hawe ngiyaxolisa buya mama. Idlozi lakho lizokuduba ngoba weak, you bloody fool, weak weak. Ngabe weak uyindoda, iba strong, vula indlela eyaphambili. Uma umuntu wakho ethi baba ungiphula inhliziyo la, mu address kahle manginesikhathi futhi zehlise. Hayi ukuthi angiyindoda ngizehlise mina, ayikho leyo nto. Zehlise uma esethe ungiphula inhliziyo baba. Uma ehlala phansi la nikhuluma, hayi ukuthi khona imindeni ukuthi makuthiwa amakhaphula ayakhuluma kuncane ukujabula, kukhulunywa kuxatshwana kumenyezwana yele yele noma sekudutshwene. Uyabo manje ngathi kuyaphuvelwana, uyayazi le mindeni ekuphuvelwanayo ukuthi hayi wena unjena wena unjena wena unjena wena kanjena wena yabo lo mndeni sekuyaphuvelwana, kuyaphuvelwana. Impilo enjani leyo ke manje? Zona izingane ke zale ekhaya zizokhula kanjani? And okunye ngikucelayo, ngicela ukuthi umntanakho mubone phela mayikhula ukuthi lithini ithalente lakhe, uyinhloboni yomuntu, bese uyasupport isiphiwo sengane noma ingayiphi indlela. Mawuyibona ingane ikhonza ukufunda, isupport ngento ezoyisiza nani nani. Mawuyibona ingane ukuthi hayi le ngane yami angiyiqondi, ngathi ikhonza abangani le moto nani nani, support. Njengoba ikhonza abangani nje le ngane yakho izoba good kwibusiness, support ukuthi iyenze noma yini ezophoqa ukuthi ayibe business minded. Le ngane ikhonza imoto, isupport phela ukuthi ayibe umechanic, izogcina ivula ama spares ayo, yabona, idayisa amaphathi emoto, kukhandwe imoto, kwenziwe yonke into because ibuka ingane yakho. Ungajahi ukuyijaja, ungajahi ukuyijaja, uyabona. Oh lena ikhonza ukuhlala nabangani lapha ekhoneni. Isupport phela ivulela i-tech shop ibisiyawudayisa lo gwayi wayo lo gwayi wayo lo okuhlaza ivele ibe yimerchant. uNkulunkulu anibusise. Inamba yami 0798130260. Indlela mhla ka-20 December ziya eKing Bhakanzama Dam kwesikamakhandakhanda, siyovala unyaka, siyokwenza insebenzo yeqophelo eliphezulu. Ngeke ngize ngikhohlweke nayilaba abasuke bengenabo omakhandakhanda oil ngokudlule, indlela abajabula ngayo ngendlela engathi ngeke ngize ngibalahle nabo, abeze babona futhi sengisebenza edamini, baze basho bathi siyabonga my king, yabo. As much as basuke bengenawo makhandakhanda oil, kodwa ngenza konke kusemandleni ukuthi nabo kube khona okwenziwayo, ngoba khona abantu ababalandeli bami kodwa abangawu-afford umakhandakhanda. Uma usufika esigabeni soku-afforda, congratulation lapho, kodwa uma ungaka-afford nje, masinensebenzo enje isho ukuthi nami ngiyobe ngikhona eKing Bhakanzama Dam ngomhla ka-20 December, zobe ibuya. Thank you so much, bye bye.